Mfowethu ngomfethu namhlanje lapha emthonjaneni namhlanje siyabona lapha ubheka kuneleli soccer lapha ewumaphayo ekhombisa ukuthi izodlala lana ngempela nje ukubona nje kubhizi kuphithizela emagroundini onke. Sithanda futhi sibeke ukuthi imidlalo nansi sibona abantu bonke belibangise emthonjaneni masiphambana nezimoto zifuna ama direction ziza lapha emthonjaneni. Sicela futhi sithathe sibeke kwenzakala namhlanje emthonjaneni. Ngaka baba angibingelela ababukeli bakho emakhaya ngibingelele bonke abakhona namhlanje mfowethu ingophamlando usuku olukhulu kakhulu lapha khona okunemidlalo impintshi festival okuyitournament enkulu eyenziwe ucebo lenkosi umfowethu ngubane leyaziwa kakhulu la emthonjaneni ngicabanga ukuthi isibuya ihlandla lesishiyaga lombili u8 ngoba siyakhumbula ukuthi ngonyaka ka2020 ayikaze ibebikho ngenxa yokhuvede olwalukhona so namhlanje mntaka baba kuyadlalwa ngendlela esimangaliso izolo iqalile imidlalo abantu badlala kushoda ama semifinals namhlanje ukuthi aqhubeke bese kuzodlala ne-lady soccer kanye ne-netball kuzobe siqedelwa yonke ke imidlalo namhlanje konakala ngendlela esimangaliso futhi ukubuka nje la egroundini bayawomapha kuhle kunje aya nangali khona imidlalo iqhubekayo ye-lady soccer nje abantu basafika kusesekuseni abantu base fresh kodwa nje liyothi liyoshona ilanga iyolala ibonene iyobanjwa eshone nayo asazi ukuthi ke iyozala nkomoni kobe konakala ngendlela esimangaliso mfowakazi. Njoba seshiyo laphana ke umfoka ngqongo laphana ke esho ukuthi ke imidlalo njoba iqhubeka nje laphana ngempela ke uqhathwe kanjani kodwa ke isidlaleke imidlalo ke iyaqhubeka ke kwafika la khona kunqoba khona laphana ke noma ke kudlala ifinal laphana iAll Stars idlala laphana ngempela ke nayo laphana ke abafana beCitizens basemthonjaneni ke nje ubona injabulo nje ikubona bonke nabadlali nabalandeli ke nje ubona egroundini kuphithiza balindele ukuthi bethole ke indebe yabo abayisebenzele kanzima mbukele ekhaya abathe kungafofayo elendebe ke ayisaphumi ke la emthonjaneni ngoba bese kujwayelekile kuyinsakavukela umchilo wesidwaba ukuthi ke le ndebe yempintshi festival ke ivele ihambe kalula emthonjaneni namhlanje ke bathe abayigcine ke la emthonjaneni njoba silana njengamanje nje bajabulela lapha ngempela ke ukuthi ke banqobile ke lapha ke insizwa lapha ngempela ke amajida ke akhona lapha emthonjaneni nje ubona nje ke lapha umbukeli ke ekhaya we-Inakho production ke lapha ke injabulo kubona nje bephamisa izandla lapha ngempela ke insizwa eyisebenze kakhulu lapha ngokuyikhandla lapha ngempela siyabona lapha ophilani ke insizwa ekhona lapha eyiqala engasho ukuthi ke kuyaqala ke namhlanje ukuthi kube umlando ukuthi nabo beyiphakamise indebe ijwayele ukuthi ke ihambe njengobona ke lapha ke insizwa beyiphakamisa ke lapha ke uMobara insizwa ke lena ke ebe isiwinner lapha ke iplayer of the tournament ke lapha ngempela ke ngokubheka izinto eziningi ke lapha ngempela ke ebebebheka ukuthi ke ibhola ke awulahli na noma ibhola mhlawumbe akwenzeki na i-team iconsider mhlawumbe ngephutha lakho ke insizwa ke la nje biqhawula ke lapha ngempela ke lapha ku sport director ke wawo lapha ke impintshi festival ke nangu lapha ngempela ke ekuyena ke umnikazi noma ngithi ke usihlalo wayo ke lapha ngempela impintshi festival emnika ke umpintshi ke nezizumbulu ke zemali ke ezithile ke esicinjwe ngendlebe ukuthi sigcalule phela lapha ngempela ke lapha ku TV ethu ke kwi production ke njengobona lapha ke uyayibongela lapha ke jabula esho ukuthi ke uzizwa kanjani ke ngomkomelo abathe bamnika wona noma athe wawina wona khona lapha kuyipintshi festival. Samenono